Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni leNkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu Baba wethu. Makube kuye udumo kuze kube ngunaphakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalela njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona sifundise siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu. Siyanxusa kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye kanye ivangeli lombuso wezulu njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ufinyelela eqinisweni elindlela neqiniso lokuphila. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezile ufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele eziyimisele ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni nobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. No my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imbhalo nathi kube ngabe lokho okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele njengakho konke sinishumayeza khona sinifundisa khona kufakazelwa imibhalo engcwele. So ku-YouTube searcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke abantu baziyo nalabo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso ayifundiswayo nayishumayezwayo ukuba ngabe iyafakazelwa imibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge Baba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi ngokuba umbuso ongowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelana umfowethu umhlengi izondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo umoya ongcwele ekhazimuliswa kule ndawo egameni likaJesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila nenkosi yenkazimulo. Lokho sithule bona ubufakazi ngayo imbhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhaphathiso egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zethu. Siyambonga uNkulunkulu umusa nothando senzele wona ukuba siphile isikhathi esingaka size sifinyelele kuye ngokuqonda kwintando yakhe. Kungekona ukuhlakanipha kwethu kepha kungumusa wakhe asenzele wona. Kuba kukho konke akhazimuliswe yena yedwa ongabonwayo kepha imisebenzi yakhe iyabonakala. Lokho simbonga njalo uNkulunkulu ngomusa nothando lakhe ezintweni zonke ukuba yena uthembakele akaguquki. Siyamdumisa simbonga ngemisebenzi yakhe yonke emihle
ayenza lithi wabona ukuthi yinhle omihle. So namanje simile sesisekelo sobuhle bakhe, sidumisa yena ezintweni zonke, simele ukumbonga ezintweni zonke asidlulise kuzona, size sifinyelele ekumazini ngokomoya nangokweqiniso. Imfundiso ingumusa, akuyona into oyenza ngokuthanda, but uyenza ngokuba uthola umusa. Uze ngomusa nangeqiniso, mase ulitholela iqiniso uyamukela umusa, uvuma izono zakho uthethelelwe. Kepha uma ungakulamukela iqiniso, umusa ngeke uze uthole. Akekho noyedwa ozothola umusa ngaphandle kokuphenduka, avuma izono zakhe. Incwadi yokuqala kaPetru, sahluko 2, sivela kuverse 1. Ngakho lahlani ububi bonke. So uma sifuna ukuzwa eqinisweni, sithole umusa, lithi iBhayibheli masilahle okubi konke. Nobuqili bonke. Siyeke futhi ubuqili bonke. Nokuzenzisa. Siyeke futhi nokuba ngabazenzisi. Nomhawu. Sishiye umona phansi. Nokuhleba konke. Siyeke futhi nokuhleba. Njengezingane ezisanduku kuzalwa. Njengabantu abasanda kusindiswa, ingane esanda kuzalwa isuke ingakwazi lutho. So nathi izinto lezi ezimbi sifanele ukuthi siziyeke singazazi, sibe ngabantwana abangazi lutho kwasezweni. Kepha sihlakaniphele ukufundiswa lokhu kukamoya kweqiniso. Njengezingane ezisanduku kuzalwa, langazelelani ubisi olungokomoya. Ubisi imfundiso kaNkulunkulu nokuhlakanipha kwaNkulunkulu okuza ngemfundiso kamoya oyingcwele. Olungenakonakala. Lona futhi olungasoze laba ne-expiring date, ingakho lungonakali, luphile kwaphakade. Ubisi lwenkomo liya-expire. Ubisi oluthenga esitolo liya-expire. Izinto ozithengayo isikhathi esiningi ziya-expire, ezidliwayo. Nesinkwa osithenga esitolo siya-expire, impuphu iya-expire. Kepha lesinkwa esivela ezulwini yasi-expire. Igazi likaJesu ali-expire. Ngakho-ke uma samukela uJesu samukela lemfundiso le ephilileyo, ekuhuyo esiholela emaphakadeni. Uma siphuza ubisi likamoya siphuza ukuphila okuphakade. Sidla amazwi kaNkulunkulu, sidla ukuhlakanipha kwaNkulunkulu. Ukuyikho kusiholela kuphi ekuphileni okuphakade, inhloso yokusindiswa nokwamukela uJesu Kristu, ukuphila okuphakade. Ezindaba. Njengezingane ezisanduku kuzalwa, langazelelani ubisi olungokomoya, olungenakonakala, ukuze nikhule ngalo kube ngukusindiswa. Imfundiso ivela ngokulangazelela imfundiso ephilileyo. Ingane encane ifuna ubisi. Ukuze ikhule efanele incele, ibandla umfazi kaKristu. So thina singaphakathi singabantwana kufanele sincele kumama. Ubaba wethu ngalesikhathi esazilungiselela ibandla lakhe, esinika amandla ukuthi sikwazi ukuma ngomama wethu ibandla. Ethumela abafundisi, ethumela abelusi, ethumela abaprofeti nabapostoli ukuze azimisele ibandla lakhe elimsulwa elingasolekiyo, elingenasihla nambimbi. Aligeze ngesigezo samanzi ngezwi ukuze mesebuya abuyele ibandla lenkazimulo. Enabantwana abageziwe ngokomoya nangeqiniso, babhabhatiswa emanzini, bahlanzwa izono zabo kunembeza egameni likaJesu Kristu. Iyona ndlela leyo insindiso. Ivangeli lokuthi abantu batshele ukuthi bayeke izono zabo. Njengoba incwadi isho uMuvula verse 1 ukuthi masishiye konke okubi. Isono esithandela kangaka esenza thina abantu sibe nonembeza abangcolile. Sigezwe ngomoya weqiniso ovela kuJesu. Uma seninambithile nezwa ukuthi inkosi imnene. Uma sesisindisiwe, sesizwile, njengokusho kwencwadi yamaHubo, sahluko 34, verse 5. Yafakaza
ukuthi uma ukuthi wena ufuna insindiso uma uqala ku verse 1 wehle nayo. Incwadi yamaHubo 34 from verse 1. 134. I said 34. I never said 100. 34. Incwadi amaHubo isahluko 34 ivesi lokuqala elikaDavide mhla. Ngiyakubonga uJehova ngezikhathi zonke. Ukudunyiswa kwakhe kuyakuba semlonyeni wami njalo njalo. Umphefumulo wami uyakuzibonga ngoJehova. Abethobekileyo bayakukuzwa bajabule. Mtuseni uJehova kanye nami. Siphakamise igama lakhe kanye kanye. Ngamfuna uJehova, wangiphendula. Wangikhulula kulo lonke uvalo lwami. Babheka kuye phezulu. Bakhala ubuso babo abusoze bajapha. Ayikho lento ufunda bright. Ayikho. Babheka phezulu. Bakhanya ubuso babo abusoze busajapha. Babheka kuye phezulu. Bakhanya ubuso babo abusoze bajapha. Ubuso balabo ababheke uNkulunkulu abasoze baphoxeka. Ukuba uNkulunkulu wentokozo nokuthula nothando nokuthobeka. Bonke ababheka kuye abasoze bajapha, abasoze baphoxeka. Ithi enye incwadi ngokuba ukukhala kungaba ubusuku bonke kepha intokozo iza masekusa. So uma sekuza ukukhanya abantu bayaqala bajabule. Kepha ngalesikhathi kusakubi ubusuku kusuke kumnyama kubuhlungu kukhalo. Ngaleyo ndlela leyo kusho ukuthi isikhathi sobumnyama sisho isikhathi sobuhlungu. Kepha mase kufika ukukhanya mokade uhambe ngumnyameni uyaqala ube nethemba ngokuba usuyabona ukuthi uyaphi. Kanjalo nensindiso uma usindiswa wamukela ivangeli. Uma sowusindisiwe sowufa sowubona into obungayiboni usaphila ngoba uphila enyameni ubukholwa into ongayiboni. Uma ukholwa into ongayiboni ulandela izwi eliphilileyo kuyilona elikuholela ekuphileni. Intokozo yethu ayikho njengamanje kepha sibheke phezulu ubuso bethu kuyakhanya. Abusoze bajapha ngethemba elikuJesu lokuphila okuphakade. Uma sishiya izono zethu ngemumva siza kuye. Uma sishiya umoya wokuzenzisa siza kuye. Uma sishiya umoya ukuba abantu abakhohlakele siza kuye. Asisoze sajapha ukuba yena uthembise ukuphila okuphakade. Itheni incwadi? Nasi isihlupheki esakhala uJehova wezwa. Esakhala uDavide nangu uDavide uyisihlupheki esakhala uJehova wayesezwa imikhuleko kaDavide. Wasikhulula kuzo zonke izinhlupheko zaso. Kukho konke ukuhlupheka ebhekeni nako uDavide wakhululwa uNkulunkulu. Njengaye uJesu naye futhi owahlupheka enyameni kepha uNkulunkulu wamsindisa ngokomoya. Lokhu kuyisibuko sokuthi bonke abantu abakholwa kuNkulunkulu abasoze balahlwa ngokweqiniso. Abakholwa ngokweqiniso bazowuthola umusa kaNkulunkulu. Ubuso babo beyohlezi bukhanya njalo. Noma befa kepha bona umphefumulo yabo iyaphila noNkulunkulu. Ingelosi kaJehova iyamisa nxa zonke kubo abamesabayo. Ingelosi kaNkulunkulu iyakuvikela ikusingathe. Kubona bonke abantu abasaba uNkulunkulu iyabavikela. Iyama nabo ngezikhathi zobunzima. Ifuna wena kuphela ubeke ithemba lakho kuJehova, ubeke ithemba lakho kwingelosi. Ingelosi kaJehova iyamisa nxa zonke kubo abamesabayo ibakhulule. Yizwani nibone ukuthi uJehova muhle. Hayi indaba lekhona. Yizwani nibone
ukuthi uJehova muhle. Yizwani nibone ukuthi uJehova muhle. Ngeke uze uzwe ngaphandle kokusondela, uzozizwela wena ukuthi uJehova muhle. Njengoba nje funda incwadi yokuqala kaPetru sahluko 2. Le ncwadi ifakaza ngokuthi sifanele ukuzwa ukuthi uNkulunkulu muhle. Uma sesizwile, so ithi ngale kuncwadi yamahubo yizwani, ngale ithi uma sowuzwile, wanamba ithi sisa, wezwa ubuhle bukaNkulunkulu. Akuselula ukuthi ubheke emumva. Uma ubheke emumva unembeza kwakho uyakubulala, uyakulimaza. Ukuba isazelo sikutshelayo ukuthi wena sowazi izinto ezijulile obekufanele ungazazi ukuze uzoba nokuphumula nokunganaki nokungazi. Uhlale kumnyameni. Kepha ngenxa yokwazi izinto zangaphezulu wakhanya ubuso bakho. Uma uthatha ubuso bakho ubhekise kumnyameni, uzwa ngaphakathi ukuthi ngaphindela kuphi ehlathini, ngaphindela kuphi ebumnyameni, ngaphindela ekufeni. Kepha bonke abantu ababhekile phezulu sebezwile amandla kaNkulunkulu ithini incwadi. Yizwani nibone. Incwadi yaPetru manje. Njengezingane, incwadi yokuqala kaPetru sahluko sesibili ivesi lesibili. Njengezingane ezisanda kuzalwa, langazelelani ubisi olungokomoya, olungenakubola, ukuze nikhule ngalo kube ngukusindiswa. Uma seninambithile nezwa ukuthi inkosi imnene. Izolonto leyo. Yabona ivesi lapha kwincwadi yamahubo nale vesi le. Liyafakazela ukuthi asebezwe insindiso, sebezwe ubuhle bukaNkulunkulu, bezwe ukuthobeka kukaNkulunkulu. So labo bantu bayathokoza ngensindiso yabo. Kepha uma singaneme ngensindiso yethu, sifuna ukubhanqa insindiso nezinto zethu zasemhlabeni. Ubufebe, amanga, ukuzenzisa, ukuntshontsha, ukubulala, inzondo, nokufisa izinto zabantu engezona zethu ngendlela embi, nokuthakatha, nokungahloniphi. uNkulunkulu lithi iBhayibheli uthobekile nokuthobeka kwakhe. Bese ithini? Sondelani kuyo. Iyitshe eliphilileyo elanqatshwa ngabantu. Uma uya kulelitshe uyohlala kulo ngokuba lona limile, aliguquki, aligudluki, alisoze lanyakaza. Ngakho ethi uJesu uma umuntu ongiphi incwadi yaMathewu sahluko 7 kusukela kuverse 23 mengaphosisi. Khona ngiya kukufa. Noma uwehle kancane uyoqala lapha kuverse 8 mengaphosisi. Kepha ngifuna lethi umuntu ozwa amazwi wami angawenzi noma wenze, ngiyakumfanisa nobani. Incwadi ngokukaMathewu sahluko 7 verse 24. Ngalokho yilo nalowo owezwa lawa amazwi ami awenze uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo. Indoda ehlakaniphileyo ifuna ukuthi mayenze izinto icophelele. Ibheke isimo samanje nesimo esizayo. Ayibheki isimo samanje kuphela. Isiwula sibheka isimo samanje kuphela. Asibheki inkathi ezayo. Bathi uthi uJesu umuntu ozwa lamazwi akhe bese wenza uyakumfanisa nendoda ehlakaniphile. Eyakha indlu yayo phezu kwedwala. So lithi iBhayibheli masisondele kulo idwala abakhi abalinqabayo elimile. Le dwala lelinguKristu menza lomfanekiso ukuthi umuntu ohlakaniphile uyakumfanisa nomuntu owakha kuye. Njengoba ethi kuPetru kuleli dwala zokwakha ibandla lami. So bonke abantu abathi bafuna ukuba kuKristu kufanele bakhe edwaleni, bakhe kuKristu. Baphuze edwaleni elalinguKristu. uJesu Kristu uyitshe elinganyakaziyo elimile kwangona phakade. Wonke umuntu ofuna ukusindiswa kufanele aziphose kuyena. Kepha lowo oya kungena ngaphansi kwaKristu uya kumgandaya aze abe impuphu. Kepha lowo oziphosa kuKristu uya kuphuka, kuphume yonke insila yesono. Alashwe futhi kuKristu, aphile ngokamoya. Kuba fanele aphule yonke inhlobo yesono esikwenza. Silimali isono sisuke. Uma uwela kulona lelitshe leli,
Kepha uma leli tsheli liwela kuyena liyogaya uphele nya. Ukuba bonke abantu abangakholwa ivangeli bazongena ngaphansi kwesenabelo sezinyawo zikabani zikaKristu. Ngakho incwadi ithi ke Inkosi yami yasithi enkosini yami, hlala ngakwesokunene sami ngize ngenze izitha zakho isenabelo sezinyawo zakho. Bonke abantu abangakholwayo evangeli bazongena ngaphansi kwesenabelo sezinyawo zikaKristu. Kusho ukuthi ke uzoba cindezela ngezinyawo zakhe, kusho ukuthi ngeke bakwazi ukuthi babuse naye ukuba bamuzwa yena, bezwa inyama yabo, balalela izinkanuko zabo. Lezi sikhuzwa kuzona ukuthi uma sikholwa asihlukane nezinkanuko ezilimaza inyama nesono esithandela kangaka. Maningi layithela imvula, lathi senetha, kwafika izikhukhula, kwavunguza imimoya, yayishaya leyo ndlu, kepha kayiwanga. uma lishe iBhayibheli laba babheka enkosini ubuso babo bakhanya basoze bajapha. Okusho ukuthi uma sibheka enkosini izilingo nezinhlupheko ziza kusifica. Njengendoda eyakha kuphedwaleni, lase lishaya imvula neziphepho zafika, nezikhukhula zafika. Kepha le ndlu le eyakhiwe edwaleni ayinyakazisekanga. Kukhulunywa ngani ngokholo lomuntu ukuthi uma ekholwa ngokupheleleyo ukholo lwakhe ngeke lizonyakaziseke kuKristu. Ngenxa yokholo lwakhe uyokwazi ukumelana nezimo zonke. Ingakho uJesu ethi ke uma bebekezela kuze kube segcineni bayakusindiswa, ngoba uyasho ukuthi izikhubekiso zizofika. Maye kulobo izikhubekiso eziyafika ngaye. So understand ukuthi asiphili le khona mase kuthiwa sindisiwe yonke into si-right. Si-right ngokuba sisabhekile phezulu. Meke wabheka phansi wafuna ukuhamba uphinde emuva ebumnyameni ulahlekelwe ukukhanya. Bheka phezulu njalo kulobo letha ukuphila kuwe. Ezolona. Kepha kayiwanga ngokuba yayisekelwe yidwala. Ukuze wena ume okwaphakathi hlala kuphedwaleni, masisekelwe ubani yidwala. Yima kuJesu. Kuzona zonke izihlupheko nezilingo ezimelana nawe zizama ukukususa endaweni yakho yokholo. Unganyakazi. Lithi iBhayibheli kwincwadi yokuqala kaPetru sahluko 3 sahluko 5 verse 7. Incwadi yaPetru yokuqala sahluko 5 verse 7. Niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe, ngokuba uyanikhathalela. Qondani, Ithi qondani, nilinde isitha senu, nilinde isitha senu. uSathane. Yes. Siyahamba njengebhubesi elibhodlayo. Siyahamba. Awufunda uverse 6. Ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla, ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. So ukuze uhlale edwaleni kufanele umuntu ofuna ukuthobeka nofunda ukuthobeka ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu, ukuze uNkulunkulu akwazi ukukuvusa akuphakamise ngesikhathi esibekiwe, semese kwezophakamisa bonke abazithobile ngaphansi kwesandla sakhe. Ngeke uze wena ube ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu uma ungafuni ukuzwa wenze izwi lakhe. Noma usuthanda uzokholwa ngomlomo kepha inhliziyo yakhe ingafakazeli, bese kwezophakamisa abantu usale. Ingakho ethi bonke abaziphakamisayo bayokwehliswa, bonke abazehlisayo bayophakanyiswa. So lwela ukuthi wena uthobele izwi likaNkulunkulu. Abazalwane abaningi bakholwa ngendlela efunwa yibo. uNkulunkulu ufuna sikholwe ngezwi lakhe, afuna silithobele. Uma ungafuni ukuzwa iBhayibheli uthi uzumfundisi umosha isikhathi sakho, ngeke uza kuphakamisa uJesu ngoba wena uphakanyiswe umfundisi wakho. Ezolona. uNkulunkulu ufuna abantu abazithoba ngaphansi kwesandla sakhe, ngaphansi kwezwi lakhe, ngaphansi komyalelo wakhe, ngaphansi komthetho wakhe. Uma ungakwenzi noma ungafuni ukwenza lokho, wena uzoya esihogweni ukuba uzokwehlisa. Bonke abantu imethu yabehlisa ubasa kuphi? Kalasha. Ubasa lapho khona umlilo wakhona ungacibekile, lapho khona izimpethu zakhona ezingafi.
lapho khona ukukhala nokugedla kwamazinyo, lapha khona izinhlupho zodwa zomphefumulo, ukuba bonke abantu baziphakamisa uzobehlisa, kepha labantu abazibeka ehluphekeni phansi uthi yena ukubaphakamisa ngokuba ufuna abalungele yena, akafuni bazilungele bona. Nina nifuna ukulungela abafundisi, nifuna ukulungela abantu, anifuni ukulungela uNkulunkulu. So namahloni ngevangeli likaKristu. Niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngokuba uyanikhathalela. Qondani nilinde isitha senu. Qondani nilinde isitha senu. uSathane siyahamba njengebhubesi elibhodlayo. Sifuna esingamgwinya. Melana nani naye. Melana nani noSathane. Niqinile ekukholweni. Indaba la ukhiye nangu la yabo lo ngufunayo. Niqina kuphi? Ekukholweni. Uma ungaqinile ukholweni lakho ufana nedlambi lamanzi bathi igagasi ngolunye ulimi. Olupheshulwa umoya liqhamuke lifike ngathi lifuna ukuphuma olwandle liphinde emanzini. Lifune liphume lihlezi linyakaza. Kwesinye isikhathi liphakame kakhulu angazi ukuthi lizophuma emanzini liphinde libuyele ngaphakathi. Nomuntu ongakholwayo ufaniswa nolwandle amagagasi akhona ukuthi akakwazi ukuma sendaweni eyodwa. Uhlezi ehlenyuka. Yayizolonto leyo. So uNkulunkulu ufuna abantu abazoqina okholweni labo, abazohlala bamelane noSathane namaqhinga akhe. Ingakho lencwadi futhi yaJakobe sahluko 4 verse 6 and 7 ikhuluma ngokuthi nawe mphike uSathane. Ithini? Kodwa unika umusa ngokwenezela. Ngakho uthi uNkulunkulu umelana nabazindlayo. Uyamelana, umelele nabantu abazikukhumezayo. Kepha abazithobileyo ubapha umusa. Ngakho thobelani uNkulunkulu. Thobelani bani? uNkulunkulu. Okay, thobela izwi likaNkulunkulu, thobela ulizwi. Kepha nimelane noSathane. Melana noSathane. Lezi ncwadi engizivezayo uyabona ukuthi abapostoli bonke abakhuluma into ngiyafakazisa nje ngempalo ukuze uzoqonda ukuthi indaba inokuthi wena uhlale ngaphansi komthetho nomyalelo kaNkulunkulu ukuze wena usindiswe ngokupheleleyo. Uma uhluleka ukukholo lwakho ukuthi liqine ezwini likaNkulunkulu ufana negagasi. Isho njalo incwadi kwincwadi yaJohane sahluko 1 kusukela kuverse 5. Ithi uma kukhona ofuna ukuhlakanipha la kuthina makacele kuNkulunkulu obanika bonke engajakadi. Bese thini? Khona uyakuphiwa. uNkulunkulu uza kukunika uma ukholwa indaba inokukholwa. Kepha makacele ngokukholwa. Uma ucela ucela ngani? Ngokukholwa. Fanele kube yikholwa. Uma uyikholwa amakholwa lawa afaka izavatho mekuthiwa abantu bagqoka izavatho bephethe amabhayibheli noma bephethe izinto zokucula bese kuthiwa bamakholwa. Awungeni ngezavatho, awungeni ngokuphatha instrument yokucula. Ungena ngokukholwa izwi lenze. Yayizolona ukuba lonto ifakazela kuyona lencwadi kuverse 18 ukuthi ungena kanjani ezulwini. Awufunde uverse 6 7 bese uhamba emva kwalokho uye ufundela uverse 18. Kepha makacele ngokukholwa angangabazi ngalutho ngokuba ongabazayo unjengedlambi lolwandle eliqhutshwa ligujiswa ngumoya. Ngakho makangasho lo muntu ukuthi uyakwamukeliswa utho yinkosi. So uNkulunkulu akabaniki abantu abangabazayo izwi lakhe. Umuntu onhlizipha akabaniki uthi umuntu onhliziyo mbili. Umuntu onhliziyo mbili oguquguqukayo ezindleleni zakhe zonke akaphelele. Ekuhambeni kwakhe ufuna ukubamba la yeke la, ufuna ukukholwa abuya ufuna ungakholwa, ufuna ukuzenzela into ayifunayo. Bese yathi ke umoya oyingcwele masiba abantu abazwayo ilizwi ukholo lwakho luvezwa ukuthi izwi likaNkulunkulu uyalizwa bese uyalenza. Uvezwa lapho kwincwadi yakhe uJakobe. Yabona melithi iBhayibheli kwincwadi yaTimotheo sahluko 2, incwadi yokuqala kaTimotheo sahluko 2 verse 9, 10, 11 and 12. Lithi ngokunjalo nabesifazane
Mabagqoke izingubo ezifaneleyo. Uma kuwukuthi uyikholwa wena uthi uyakholwa yizwi lithi iBhayibheli ligqoka ingubo enjani efaneleyo. Hayi ingubo ekufanelayo, ungizwisise kahle. Akukhulunywe ngengubo ekufanelayo, kukhuluma ngengubo efanele umuntu othi uyakholwa. Ingubo ehloniphekile moyigqokile, hayi ingubo ezoveza cleavage, hayi ingubo ezoveza imswepha wezinqa, hayi ingubo ezoveza amathanga akho. Fanele ingubo yakho ingakubambi futhi ibe tight. Noma impintshe. Uyawazi nje usize wakho, awazi wathenga usize omncane ngowakho. Ukwenzelani lokho? Lezo zinto ezenziwa abantu basezweni abangakholwayo befuna ukukhangisa ngemizimba yakho. Wena mawuthenga ingubo egqoka umuntu ophila impilo yasezweni, sobona kanjani umehluko phakathi kokungcwele nongekho ungcwele? Osibuze lo mbuzo. So ithi iBhayibheli masingahlobi ngongaphandle umuntu wesifazane osindisiwe akagqoke ingubo efaneleyo bese kuba njani? Basihloniphe ngokuhlonipha nokuqonda. Bazihloniphe ngokuhlonipha nangokuqonda. Kusho ukuthi kufanele babonakala indlela abakhuluma ngayo nangendlela abaziphatha ngayo phakathi kwabantu. Behlonipha ithempeli likaNkulunkulu abayilo. Bengavezi imizimba yabo noma bagqoke noma kanjani. Bengalali nabafana noma kanjani. Ngene emshadweni ukuze wena ke ubonakala ukuthi uNkulunkulu uyamesaba. Uma sokuthi uqalile kolala ungashadile, yeka phela ukulala ungashadile. Yeka uphuma lapho ebufebeni. Uma kuukuthi wena usukhipha izisu, cela uNkulunkulu athethelele bese uyaphenduka kuloso senzo usiyeke. Uma kuukuthi ubuhlela umndeni, cela uNkulunkulu akuyeke akuthethelele uyeke leso senzo. Ukuba uyabona ukuthi wena awenzi njengokulandela izwi mzalwane. Uthi uNkulunkulu uzalana nande bese athi umshado uhloniphekile ubona bonke abantu. Kepha iziphingi nezifebe uyakuzahlulela. Ngikhuluma lezi zinto ngokuba uSathane usebenzisa abafundisi ukuba enza abantu besifazane bangafuni ukulalela izwi likaNkulunkulu. Bafuna ukuzilungisa bona, bazithande bona, bangazihloniphi bethi bayazithanda. Ezolonto leyo. Ungena esontweni ufaka impahla empintshayo uthi uNkulunkulu ubheka inhliziyo yakho, ubonakala ngaphandle inhliziyo yakho ukuthi unjani. Ufana nezwe ngaphandle. So zama ukuthi wena usebenzele ukuthi uthobele izwi likaNkulunkulu. Yeke ukuthobela izwi likaMfundiso ukutshela ukuthi kufanele uzithande uzilungise ufake inwele zokufakela. Lithi emva kwaloko kungabi ngezinwele ezalukiweyo. Musala ukuluka abantu besifazane iBhayibheli niyala nithi ningaluki nina niluke ngenkani. Nithi uNkulunkulu ufuna nibe bahle. Bese nipende nezinzipho. Senenza kube worse nipende nemlomo. Nipende amashiya, nipende iziqhomo zenu. Nipende ubuso benu ngopende, nifaka amacici, nifaka imigexo. Bese nize esontweni senohosi sithoko noJezebeli. Bese nithi ke nina niyakholwa. Kepha nisiphathisa kwabantu abayizifebe noma hosha abasezweni abadayisa ngemizimba yabo. We understand ukuthi ukhiphu kanjani. Wena uthi uhloniphekile, angeke umuntu ongahlonipha. Umfundisi okwenza ukuthi wena ugqoke noma kanjani, umfundisi lo wesikhohlakala ofuna ukuthi akubona ubunqunu bakho khona ngeke ezokulutha athi ufuna ukuthandazela kubeka izandla bese akuthinte kamnandi ngigcine senenza imikhuba engafanele ngabe niyayenza. Ukuba yini vele nithi uyoSathane ukuba nigqoke kanje. Uma evumela umfundisi wakho ukuthi ugqoke noma kanjani uthi uyoSathane. Umfundisi kaSathane lo. Yezwa lonto leyo. So umele wena ukuthi uma ukholwa uzwe izwi likaNkulunkulu. Indaba inokuthobela izwi. Yezwa lonto. Lithi mkhalelise uSathane kude nawe uNkulunkulu uyakusondela ku uma usondela kuyena. uNkulunkulu unika umusa wakhe abantu abathobela izwi lakhe. Kepha abazikhukumezayo uyabasusa eduze kwakhe. Uyabanqaba abaziphakamisayo. So lo moya wempakamo onikwa abafundisi bethi zenzeni bahle ngeze badlala ngani. Methi kuthiwa umuhle ngoba uyashuqula ekhanda lakho uhloniphekile ufaka upende ebusweni ugqoka izimpahla ezikulingana ngendlela ezisitha umzimba wakho zingawuvezi ukuze abafana bakhanuke. Asinandaba nama-hips akho, asinandaba namathanga akho, asinandaba namabele akho. Lokho kufanele kube yinto ebona umkhwenyana wakho. Thina abantu kufanele kusifihlele lonto singayiboni singayicabange futhi. Ukuba yini wena ugqokela ukuthi ubone ubani umkhwenyana wakho. Manje bese ugqokela ubuka izwe lonke uhamba nomkhwenyana wakho amanye amadoda aphenduka nawe. Usuphenduka umahosha ngoba wonke umuntu okubukayo ufuna ukulala nawe. Mhlamba niqondi lonto leyo. Ani kungabi ngezinwele ezalukiweyo nangegolide
nangama-apparel. So indaba lezo ukuluka izinwele nokufaka izinwele zokufakelwa umsangane into kaSathane le. Iyeke uma ukuthi umzalwane ufuna ukuphila impilo yeqiniso. Ukufaka amazinyo namacici nemigexo izinto zikaSathane lezo. Ufuna ukuhlobisa umzimba wakho ngento engathi ishu. Nangezambatho ezinemali eningi. Nanokufaka izimpahla ezibiza ufuna ukubuka ukuthi ngqoka kabani, ugqoka kangakanani. Wena nje ufuna ukufaka ama-perfume uba ngumsindo ngawo phakathi kwabantu. Wena ufuna ukuzikhangisa wena uqobo lwakho. Lezo zinto azona ezabazalwane. Umzalwane kwa nje ehloniphekile. Uma ufaka perfume uyifakela ukuthi wiziwe wena nomuntu bese ndeduze kwakhayizwe. Bathi ingaziwa indlu yonke bese kuthiwa iperfume yakhe isivala indlu yonke. Uyifaka kusukela ekhanda kuze kuyophuma. Uyifake emhlanje kuze kuyophuma phezulu. Uyifake engalweni, uyifake yonke indawo ukuze uyifake ngisho ngaphansi kwezicathulo. Kuyanxa ukuthi ufuna ukubukwa, ufuna ukuzwakala ukuthi wena hayi usukhona. Mosha isikhathi sakho. I-perfume iyodwa nje nangendlela ogqoka ngayo ingenza kuheheka abantu abashadile. Ubenze bafisa ukulala nawe noma bebekuzwa ngephunga bakucabanga. Noma bezwe le perfume yakho bacabange wena. Uyazi lo muntu ukuthi ucabanga wena ngokubi ngoba manje usezoloke kubuka ngemahla engqondo. Bese lithi iBhayibheli umuntu akuni kuphela ngokuthi alale nomfazi womuntu kepha nangemicabango. Wena wonisa abantu besilisa. Ngikhuluma lento kanje nabantu besifazane ngoba uSathane ulutha nini ukuthi nizihlobise kakhulu khona ke nizolutha abantu abaningi bagcwale umoya obufebe nekuphinga. Kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu. Umuntu othi usaba uNkulunkulu ubonakala ngendlela agqoka ngayo nangendlela ahlonipha ngayo nangendlela aphatha ngayo nangendlela akhuluma ngayo. Umuntu osaba uNkulunkulu. Umuntu ongamsaba uNkulunkulu unenkani, ufuna ukuzenzela umathanda, athi umzimba wakhe. Athi yena uNkulunkulu wazi inhliziyo yakhe, athi umfundisi wami akanankinga. Umfundisi wakho ongenankinga. Njengoba kubhalwe phansi eBhayibhelini uNkulunkulu unenkinga. Lezo lonto le. Angikwazi ukuthi mina ngizothi ke hayi uNkulunkulu akanankinga. Umuntu wesifazane osindisiwe akaluki, akaphemi futhi izinwele zakhe, akazidayi izinwele zakhe, akazigundi izinwele zakhe. Lezo lonto. Ungazimosheli isikhathi. Nifuna abantu abazontshela iqiniso nini. Abantu abangabantu bakaNkulunkulu. Hayi abantu basebenzela uSathane. Abazontshela izinto enifuna ukuzizwa bese nilahlekele ukuphila kwenu. Buyela kule ncwadi le kaPetro. Thina sizele ukuzolungisa nokuhlumelelisa izimilo njengokusho kweBhayibheli lizoyalisisa liqondisa umuntu kaNkulunkulu aphelele kuNkulunkulu awupheleleli mina. Angigqilazweni ukuthi mengithi gqoka ngokuhloniphekile mhlambe ngenzela mina. Ngenzela izwi olufundayo ukuthi uyamkholwa uNkulunkulu. Kholwa ngezwi ungakholwa ngami ungakholwa ngumfundisi. Izwi lakho ekumele ulazi likeBhayibhelini. Ngakho sithi mesifunda sithi woza neBhayibheli lakho ulivule usihlole imibhalo. Lezo lonto. Incwadi yokuqala kaPetro isahluko sesibili ivesi lesine. Yes. Sondelani kuyo. Sondelani kuNkulunkulu. Iyitshe eliphilileyo. Iyitshe eliphilileyo. Elanqwadwa ngabantu. Abantu abafuna ukulalela umoya oyingcwele. Abafuna ukulalela uJesu. Lezo lonto. Bayamkhonza kepha bafuna ukuzwa izwi lakhe. Ithi incwadi kaThithu sahluko 1 verse 15. Ngifuna ukunderstand lethi abantu bayanqaba itsha ngithi. Bathi bayamthanda ngemlomo usho njalo futhi noMateyu wekhuluma ngoIsaya usho uJesu. Manje la kuphela kuThithu incwadi yaThithu sahluko 1 verse 15 utheni? Kwabahlanzekileyo konke kuhlanzekile. Uma uliqonda izwi konke kuwena kuzoba ukuqondile. Kepha kwabangcolileyo nabangakholwayo. Kepha labo abangcolileyo bayakholwa nalabo abangakholwayo. Akukho lutho oluhlanzekileyo. Akukho nokodwa ongathi kuhlanzekile ngawe ngokuba unenkani. Yayizo lonto leyo. Ugcwele umoya wempakamo. Kodwa kungcole ingqondo yabo nonembeza. Into engcolile kuwena lothu uNkulunkulu uyayazi iyayiphika iBhayibheli uthi ke wena kungcole ingqondo nonembeza wakho. Bavuma ukuthi bayamazi. Ngemlomo nithi niyamazi uNkulunkulu. Kepha bayamphika ngemisebenzi yabo. Indaba inemisebenzi kutshele mina ayikho indaba nokuthi wena uthi ukholwa kangakanani umoya kangaka esontweni. Indaba inemisebenzi iBhayibheli ufuna ukufakazelwa imisebenzi ngalo. Lezo lonto leyo. Ithi enye incwadi lapha kwincwadi kaJakobe sahluko 2 uverse mengaphosisi uverse 14 of starting from verse 12 ifuna understand ukuthi lithini meyithi bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu kepha ngemisebenzi bayamphika ithini incwadi kaJakobe sahluko sesibili verse 12 khulumani njalo nenze njalo njengokufaneleyo abayakwahlulela ngomthetho
wenkululeko ngokuba ukwahlulela okungenasihawu kuyakumehlela owenza isihawu. Isihawu sizigabisa ekwahlulelweni. Verse 12. Khulumani kanjalo, nenze kanjalo, njengokufanele abaya kwahlulelwa ngokomthetho wenkululeko, ngokuba ukwahlulela okungenasihawu kuyakumehlela ongenzi isihawu. Isihawu sizigabisa ekwahlulelweni. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Ayindaba lekhona. Bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu ngemilomo yabo, kepha ngemisebenzi bayamphika. Lisho iBhayibheli kusizani ukuthi kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na? kusizani ukukholwa kwakho ungenayo imisebenzi ungalenzi izwi. Ukukholwa kungamsindisa na? Uma ungayenzi into uyabona ungathi uyalazi izwi, but uma ungalenzi akubalelwa njengokholwa, ukubalelwa njengento ukuthi wena uyayazi lonto but awuyenzi. Yayizwa lona. So ukwenzeka ukuthi angiyamazi ubani but asijwayelene, angimazi eduze. Nawe kunokwenzeka ulazi izwi kepha ungalenzi. Ufana nomuntu olazela kude izwi kepha ulazi ngesenzo ukuba yini ulibukela kude. So imfundiso ivela ngokuthi uma uzwa izwi ulenze, not ube umuntu olizwayo izwi. Njengoba nje ngifuna incwadi kaJakobe futhi sahluko 1 ngifuna uverse 18 and 19. Ikhuluma ngokuthi masibe ngabantu abasheshayo ukuzwa, siphuze ukukhuluma nokuthukuthela. Ukuba into ebalekile ukuthi uma silizwa izwi bese sezijani siyalenza. Ezolona. Izipho zonke ezinhle neziphiwo zonke ezipheleleyo zivela phezulu, zehla kuyise wokukhanya, okungekho kuye ukuguquka nasithunzi sokuphenduka. Ngokuthanda kwakhe wasizala ngezwi leqiniso, ukuze sibe ngabokuqala bezidalwa zakhe. Ngiyela Jakobe le 17:18. All right. Uhambeke manje kule incwadi yaPetro bese siyavala. Sondelani kulo itshe eliphilileyo elanqatshwa ngabantu, kepha uNkulunkulu likhethekile liyigugu, nakhiwe njengamatshe aphilileyo. Nakhiwe njengamatshe nawe uzokwakhe ufane netshe eliphilileyo. Nibe yindlu yokomoya. So sikhuliswe ngokukamoya sibe ngabantu abayindlu kamoya. Ubupriest obungcwele. Ubupriest obungcwele. Ninikele kuNkulunkulu, ninikele ngemihlatshelo yokomoya. Akusiyona imihlatshelo yegazi njengoba kwakuhlatshelwa lapha ehlane. Sekuyimihlatshelo yokuthi unikele umoya wakho uNkulunkulu aphile kuwena. Nomzimba wakho unikele ukuthi izwi lakhe lisebenze kuwena. Ukuze nawe wakhiwe itshe njengoJesu waba idwala elingaguqukile. Ninikele ngemihlatshelo yokumoya eyamukelekayo kuNkulunkulu ngaye uJesu Kristu, ngokuba kukhona embhalweni ukuthi bhekani ngibeka eSiyoni itshe legumbi elikhethekile liyigumbi, okholwa yilo akasoze ajapha. So uJesu isikhubekiso kubantu abantu bafuna uNkulunkulu kepha bengafuni ukwenza intando yakhe. Ngakho kuthiwa uyitshe laseSiyoni elisikhubekiso kulabo abazithi bayafuna ukukholwa nabakholwa ngentando yabo, bengakholwa njengokusho kwembhalo. So lokho kwenza ukuthi abantu abaningi uJesu bangamboni ngalendlela ayiyo yokuthi aqondise izimilo nenhliziyo zabo zilungele. Bafuna ukuza uNkulunkulu ngokuthanda kwabo. Baningi ngiyabazi, baningi ngiyababone.
banenkani abantu abathi bafuna insindiso nabantu basindisiwe nabantu abazibona belungile kepha uJesu akaguquki. So wonke umuntu ofuna insindiso kumele athobele izwi. Sikhuluma ngokuthobeka kwakho uthobela izwi. Manje incwadi ezenzo bonke abantu abafuna ukuhamba insindiso indlela yensindiso yokuthobela izwi ukuze nawe wakhiwe idwala, wakhiwe itshe elimile kwangunaphakade elingasoze lalahlwa, elingasoze laguquka. Ngokholo lwakho oluqinile kuJesu ngokwenza intando yakhe ezintweni zonke. Uthena umbhalo. Sebekuza bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, Madoda abazalwane, siyakwenze njani na? wayesethile uPetru, Phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. kukho kuthethelela kwezono Khona zenu nokwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu nesabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Uyasindisa ngokwamukela ivangeli wezintando kaNkulunkulu awenzela umhlengi. Wenzela wena ukuthi usindiswe, ayikho into oyenzela mina. Ukholo lwakho luncike ekutheni wamukele ivangeli, usindiswe, awuncengiwe, uyatshelwa ukuthi into ezokusindisile. Isinqumo uyazithathela. Ngikancenga bese umzalwane ukuba ungaphindele emuva. Nakhona ngeke ngikwazi ukuthi ngizincengele, ngizokuncenga nje ukuthi uqaphele ukuthi ungavumeli usathana kuyise. Anginawo amandla okuguqula inhliziyo, umoya ingcwele kuphela okwazi ukuthinta inhliziyo yomuntu ukuba ivumele intando yakhe yenzeke. Yezwa lona. Bonke abantu abafuna ukusindiswa nabafuna ukuhamba lendlela le abelizwayo izwi likhuluma nabo baza kusithinta kule mniningwane esishiyile ngesikhathi kuqala inkonzo, iphone number ne-email address. Nalo ibonayo futhi kwi-screen mawubukele, iphone number ne-email address. Noma kuthiwa unombuzo mayelana neBhayibheli uyakusibuza, usithinte kule mniningwane oyibonayo. Ikakhulukazi laba abafuna ukubhaphathizwa siyacela basithinte ngokukhulu ukuphuthuma uNkulunkulu uzayenza indlela ukuba babhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi, sophinde sibonane futhi ngoLwesibili uNkulunkulu evumile intando yakhe mayenzeke. Osibalo omkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, izwi lakho Nkosi liphilile, licije ngaphezulu kwenkemba ecije enhlangothi zombili. Siyakubonga uNkulunkulu onamandla. Izwi lakho Nkosi siyacela lihlale njalo njalo libekiwe empande yemithi ukuthi zonke izithelo Nkosi isitha uSathane azama ukuyitshala ebusuku ngaso sonke isikhathi, kepha wena meluso olungileyo, wena Nkosi uJesu Kristu, izwi lakho libe yizembe lisuse lonke ukhula uNkulunkulu onamandla egameni lenkosi uJesu Kristu ezimpilweni zethu nameva na yonke imbewu Nkosi ewukhula egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Thatha udumo namanje uNkulunkulu wethu osemazulwini egameni likaJesu Kristu elingcwele linamandla manje naphakade. Amen.